Ngiyakhuleka kuwe ngoba ngiyazi ukuthi wena Jehova uyakuzwa ukukhala kwami. Uyazizwa iy'celo zami, Nkosi engcwele, thoba iy'nhliziyo ezophayo uNkulunkulu engcwele. Siphinde futhi sibe yikhaya elibumbene. Ngiyazi Nkosi elungile ukuthi uyangizwa. Futhi konke engikucelayo kuzokwenzeka ngokuthemba igama lakho. Angimazi ukuthi ukuphi unjeza Nkulunkulu engcwele njengamanje. Sanibona. Hey. Kodwa wena Jehova uyazi futhi ngiyazi ukuthi uzomvikela. Ukona konke, zonke iy'ndlela ayihambayo uzoba naye. uNkulunkulu onamandla, ngicela umuphe enhlizweni yakhe ukuthi aphinde akhumbule ekhaya, ayibone indlela ebuyayo ezekhaya kithi. Ngiyacela Baba ukuthi ulaphe inhliziyo zethu sonke kuleli khaya usipho ukuthula. Ngiyakunxusa Nkosi engcwele, ngishiyela kwena konke. Cela uvikele umntana wami phansi kwesandla sakho. Sigcwele imoto la ngaphakathi. Ngiyacela. Shaya imoto drive isandla. More than a viewer, more than a TV channel. Majubuni ngiyacela. Kuzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Nkosi, ngiza kuwe Jehova, ngiphelelwa amandla. Baba uyayazi inhliziyo yami nokopha kwayo. Ubone ekujuleni cela Jehova uvikele umntanami. Cela umkhusele ngesandla sakho.
angikwazi ukulahlekelwa umfana wami. Hayi ngale ndlela. Hayi esaphila. Cela Nkosi ukuthi wonke amaphutha nezono zalomndeni ngcono ziwele kumina, hayi kubantwana bami. Uhambile? Yeah. Hambile. Uyephi? Guys. Senje udinga uba kude nale ndawo. Sakwenze njani manje ndoda? Yena usuyahlanyana. Khona eshoda la ekhanda ku. Beka phansi bhamu. Beka phansi bhamu ungazidubula umuntu. Sibeke phansi. Beka phansi sibhamu. Hawu. Usuyahlanyana. Yini pho? Xolisa Geja bengingaqondile ukulimaza. Uthi nje bengitshela ukuthi labantu sebeyami baphinde babuye futhi manje. Abantu babo. Abantu abaqhekeze kwanjumani Geja. La Nkazimoli. Ngiyazi ukuthi uthukile njengamanje. Kodwa ukwazi ukulokho ehla wenyuka nesibhamu nje kanje ngoba nakho uthi uyayivikela. Le nto le ingayishintsha impilo yakho. Ungagcina ulimaze wena noma usudubula umuntu ongenacala ke nje. Awukahle ndoda kwenziwa nje. Soqaphela Geja angikwazi nje ukuthi ngivele ngilale ngawo umabili amehle. Ekubeni ngazi kahle ukuthi isitha safika Geja sazama ukuthi sohlasela emva kwalokho mina bese ngiyalala nje ngikhuleke. Engathi akwenzanga lutho. Lalela la wendoda. Ngiyazi ukuthi uphazamisekile njengamanje kodwa awuyiqoqe man. Awuyiqoqe wendoda awukwazi ukuphila kanje. Le nto izogcina ikhipha isidumbu la ekhaya uma unganakile. Noma isiphendula wena isilwane ke nje. Hayi man. The Clientele Legal Business Plan will take care of your legal matters while you take care of your business. The biggest mistake I made in business was not being with Clientele Legal from the start. It's amazing what happens when a lawyer gets involved. A water pipe burst outside our premises. Business came to a standstill. It caused havoc. This whole area was a sinkhole. I couldn't get clients in. I couldn't do any business. The council refused to repair it. Until I got Clientele Legal involved, they repaired it within a week. I started my first business when I was in Standard 2, selling chopped Viennas for 10 cents a piece. I guess business has always been in my blood. I'm in business to help others, and it makes me feel good. One of the best decisions I've made in my business was to get professional legal advice. If you don't have legal protection up front, legal fees can be insurmountable. South Africa needs more businesses. More businesses need Clientele Legal. You need professional legal services. Get a free tailor-made quote for your business today. SMS legal to 45540 and we'll call you back. SMS now. We provide professional qualified nurses and caregivers to patients in the comfort of their own home. Clientele Legal is value for money. It's worth every cent we spend every month to have a lawyer in our back pockets. We needed them for our bad debts, helping with our contracts, as well as problems with our staff. I love owning my own business because I love the freedom and I love the money. I got a Clientele Legal policy because I trust the brand and I know with them
My business is legally protected. The Clientele Legal Business Plan, whether it is help with drawing up of contracts, labor issues, or debt collection, we'll take care of your legal matters while you take care of your business. SMS Legal to 45540 and we'll call you back. SMS now. Attention, attention! I've got something to mention! So let's get ready to win millions! It's ShopRite's Low Duma Millions. Stand to win your share of 30 million rand in cash and prizes. Plus, save on Coca-Cola Original Taste Less Sugar Soft Drink for $21.99. And Goldie or County Fair Frozen Mixed Chicken Portions, just $209.99. Only at ShopRite. Why did you leave Dad out? He never has breakfast with us. Daddy can't digest milk. When he drinks milk, he gets bloated and uncomfortable. But I just got Daddy Parmalat Easy Gest. It's easy to digest because it's lactose-free, so there's no discomfort. Parmalat. Box. Switching to soft. Break. Have a break, have a Kit Kat for your chance to win Grand Prix tickets to Monza, Italy. To being named the world's #1 cider. Who invited these guys? Mr. Steve Jove, the Department of Innovation was thinking it's time to upgrade Savannah Drive. Upgrade what? Same juicy apples. Cold filtered, toasted oak, still crisp, still dry. Every Apple product needs an upgrade. It's already perfect. Savannah, it's dry, but you can drink it. Not for sale to persons under 18. If it's trending, dripping, or causing chaos, it's definitely the South Darling. Ihebo. We're serving celebrity moments. The outfit is giving ninja. Your beauty is kwekwe. Yeah, don't miss the sauce, kaloku. Saturday at 7:30 only on SABC1. Mzansi for sure. Mfana. Yabona mfana. Mangitshela ngaleyo muntu wesifazane. Hayi man. Hayi. Usho ukuthi wena uzama ukungitshela ukuthi ibusheshe usumane walikuruzisa mfana. Mlahla mfana. Unokuzithetha empilweni usune experience usubone yonke into. Yabo? Baba. Bese uvela uhlangana nembila yithutha. Ziyona mhlophe phambili. Zila emfethu. Wena isho ukuthi wena lokuthi lona ukuvithizile logogo kanti lutho boy. Yabona. Eish. Lo muntu ungumangazile mfethu. Yabo? Ngithe ukuthuka kancane but mfethu. Yabona makukhulunywa ngomuntu ozaziyo ukuthi ufunani. Yeah. Yabona lo muntu akatatazeli boy. Thatha izinto kancane. Straight to the point. Hlala phezu kwendaba boy. Yabona makuthiwa singena emidlalweni. Inamandla le yathu. Iyagijima. Lalela. Iyakila. Ngalo nompela mfana. Mfethu mina ngiyawazi amaKresita obuza kumina. Hayi ngiyakutshela mfana. Yabona amaKresita. Laba abantu bashanga abanye amapayipi, ingqushi, yezwa. Kusuza ubangqezu lapha owasomdeja lapha yana. Lalela mfethu yabona lapha nokungena ngeconfidence. Yeah. Uyitshela ukuthi uyayazi into oyazi. Ujesu uyayazi into oyizela. Uthi yasazi. Lalela mawuphuma lapha. Uphuma ubhontsovele. Mina kazi kahle mfethu mina ngangena lapha ngibuya phakathi ngagcophoza yezwa laba abantu labana barelaxe kabi yonke into bededela ublood kodwa into abazokwenzela yona mfana kufana nesithixo yezwa bayavula bayavala bayaqala bayaqela Lalela mfana ingcone yakho ngoba iyavala yawa lapha akuvalo lapha akuphunywa ile ifune njalo ikuruzini Yena ndlela mbona ngayo leyo Nora wena.
Lily? Lily? Uzoba ready phela for therapy. How? Hayibo. Kawusayibi lo muntu. Uzama ukumthinta. Nkosi yami. Ha, yabo kwala ikhaya kwezandla. Kube kweinyawo ngabe kuyayihambela nje. Wena unoruza kuwena ngoba ekuthanda wena ubona ukuthi ufanele ubukise ngaye ujola nomuntu omdala emva kwalokho uzohlekisa ngaye njengokuhlekisa hayi baba khansela ngiyacela umoya baba ngiyacela shut up ubungelutho wena we nothing wakwenza lento yona manje yona ndlela umbonga ngayo le yona ndlela umbonga ngayo njengoba ukukhuluma naye into engelutho into cheap. Lalela mntamdala. Ngikhumbula ngalilodwa ilanga ngifaka umuntu ngenkani kule relationship. Uma ngabe uNora akasangifuni uzongitshela yena. Angase uhlanga nabo wena. Lalela nawe. Hayibo. Yabona mfana wami. Into ufuna ukutshela yona ukuthi uyinja wena. Umgodoyi wena. Angizwa uzosukela umuntu wesifazane ngoba ekuthanda uzomenza isilima. Ingakho bengifuna ukuthi uxoshwe wena. Hayi babumba ngicela umdedele ngiyacela umdedele. Wena thula wena ngizwe ukuthi ngithini. Thula wena. Into ngabe uyenza ngabe uhamba wonke lamatafula ufuna imali uyokhokhela le scam okade usenza la. Ozo forex ababhedayo. Yabona ke mfana wami. Into ngifuna ukutshela yona. Lalela mntamdala. Yabona umuntu omdala into ezokusiza njengamanje ukuthi ususe izandla zakho la kumina ungazinikela ushukela. Yabona mfana mina ngizokufinyiza mina ngizwe ukuthi ngizokufinyiza mina ngizwe ukuthi ngizwe ukuthi angisabi mina sorry kuphi kon ngenkulu inhlonipho angikholi indlela yokuziphatha le phambi kwabantu njengekhansela ayiphele lento. Yabona ke wena into ngifuna ukuyazi usukela manje uzofana uhambe uyofuna umsebenzi la uzothola khona ngoba la kwelami ithamo uhamba ubheka noma segqebehla noma ubheka noma ikuphi ngoba la iThekwini lami ngeke uphinde usebenze ndawo ayiphele lento. Wena ngikudinga ofisini manje Smith ushuthani wena ushuthani Hello Lily ukuphi ma ngise police station. Uchaza ukuthini nothi use-police station ukuthi wena bakunika i-river? Ngizoyibophisa ma. For unyawo, for umondli. Wonke umuntu engimenza ukubi. Welile, uyahlanya wena? Ama. Sengizwile lento leyo. Kuzomela ukuthi ngijezele wonke amacala ami. Kuzomela ukuthi ngikhokhe ma. Lalela-ke mntanami, asenze kanje. Ngicela ubuye uze ekhaya sozama ukuyilungisa lento yeso. Ngiyacela. Phela ungazami ukuthi ungivimbe. Kuyaxolisa. Yo, Nkosi yami, angeke nje kungiphinde. uNkulunkulu wami. Sibizo. Usithathaphi isibindi sokutapana noMbatha? Uthi abantu mabayithinde yonke mebeyibuka. Iwaiter yakwaNjomani ibambana nekhansela phambi kwama-customer uthi makwenziwe njani? Uya understand ukuthi uMbatha unamandla mangakanani? Ukuthi uma uyinkinga emthiyayo phambi kwakhe angakususa nje kanje. Kwale ndawo esithi sithembele kuyona siyasebenza kuyona angayenza ishabalalo uyakwazi lokho? Ungele Mphatha. So into zami ngisho kumina ukuthi uMbatha ngoba unamandla.
umbatha ngoba uyikhansela afuna ahambe edelela wonke umuntu la ngaphandle. Yebo. Uma ubhekena naleso simo sikuphoqa, yebo, angisho ukuthi si right, kodwa sometimes kumele uyibambe ishisa insimbi. Siyatrenda la Simiso. Indaba sisematheni abantu ngalento erobbery angisidingi esinye isicefe. You understand, especially esizovela kuwena. Manje ngenaphi mina? Umbatha uyena osukele esuka khona kweza la. Wafika wangigxavuna la wangithuka. Ngizomenzani lo muntu omdala mina? Kodwa abantu anginandaba ukuthi indaba iqale phi yaqeda phi makutheni. Ngisho noma umbatha ngabe ukudonse kanje wakuthi ngamakhala. Wena bekufanele uzehlise uxolise kuyena. Uxolise ba. Uxolise mina ukuthi ungithukile? Yebo. Because the customer is always right. Simiso angazi noma uyayazi nini leyo rule. Very important. Ithini, the customer is always what? Right. Thank you. Yeah. Ngithembe ukuthi ngisiphinde sixoxe ngalento. Because wobhodwa abantu ngizokuxosha ngokukhulu ukuphuthuma ngekuthole nethuba lokucwayiza yezwa. Uyangizwa? Yeah. Ngiyakuzwa Mphathi. Very good. Siqoqe. Ayiniskipa sakho, hamba uyosebenza. Kawulubheke next time. Attention, attention! I've got something to mention. So let's get ready to win millions. It's ShopRite's Load Duma Millions. Stand to win your share of 30 million rand in cash and prizes. Plus, save on MAC regular hand washing powder. 2 for only 139 rand. And Baby Soft fresh white toilet rolls for 69.99. Only at ShopRite. The Clientele Legal Business Plan will take care of your legal matters while you take care of your business. The biggest mistake I made in business was not being with Clientele Legal from the start. It's amazing what happens when a lawyer gets involved. A water pipe burst outside our premises. Business came to a standstill. It caused havoc. This whole area was a sinkhole. I couldn't get clients in. I couldn't do any business. The council refused to repair it. Until I got Clientele Legal involved, they repaired it within a week. I started my first business when I was in Standard 2, selling chopped Viennas for 10 cents a piece. I guess business has always been in my blood. I'm in business to help others, and it makes me feel good. One of the best decisions I've made in my business was to get professional legal advice. If you don't have legal protection up front, legal fees can be insurmountable. South Africa needs more businesses. More businesses need Clientele Legal. You need professional legal services. Get a free tailor-made quote for your business today. SMS legal to 45540 and we'll call you back. SMS now. We provide professional, qualified nurses and caregivers to patients in the comfort of their own home. Clientele Legal is value for money. It's worth every cent we spend every month to have a lawyer in our back pockets. We needed them for our bad debts, helping with our contracts, as well as problems with our staff. I love owning my own business because I love the freedom and I love the money. I got a Clientele Legal policy because I trust the brand and I know with them my business is legally protected. The Clientele Legal Business Plan, whether it is help with drawing up of contracts, labor issues, or debt collection, will take care of your legal matters while you take care of your business. SMS legal to 45540 and we'll call you back. SMS now. Africa, not just a place, but a heartbeat. Eshana Parati, Jenodrosi. Hey! It's in our stories, the vibe here too. Henda, Barime! Look at the outfit, looking amazing! From the voices that came before us to the ones rising Konamache. We're continuing the amazing conversations with Swagala and celebrate Africa Month with the best entertainment and sounds from weekly dramas. News. The fuel increase has been just like too much. Sports. Duba puts it on a plate! And kids shows. All the amazing things. One Africa, one source on SABC1. Zanzi for sure.
Okay. Ayimenya ma. Ayifana. Yes. Umuntu ongathi uzolahlekelwa umsebenzi manje. Hayi nawe ngathi uyatatazela nje Smira for lento le mfethu. Ubona umbani mfethu ngiyakaza xoxha. Bekuthusela. Phela nje into ungastressa. Fethi yazi ukuthi nengistressa kakhulu kuyona yonke lento. Umjida wevele eshili ufuna ukungixoshisa ngesiphanini. Njengamanje umbali ukhuluma ngokungixosha. Hayi, nawe uyambona lo madala, uyambona umkhulu. Ukhohlwe ngisho ukuthi uke wenzani eqaleni. Ukhohlwe ngisho ukuthi ukubamba ngamawashini. Akasayazi yona. Yazi into engidina ngalo mjida. Awona ngathi uvela avuke ekseni athinithi amasudu akhe adonselele suitcase lakhe. Avela avukele mina nje. Yabo nje lo muntu lo for umuntu oyikhansela mfethu ophethe abantu balaka manje. Isikhathi lesi aspenda la siningi ngapi. Umusha isikhathi nje. And mina lento endle angiyi-understand. Yabona wena uyena ubabekazi. Angiyitholi kahle le. Owanye wena unesikhwele wena. Isikhwele sani? Phela mfethu abantu bayakhuluma mfethu la ukuthi labantu bahlala bobabili endlini. Yebo lento leyo. So okusho ukuthi labo bantu bayathanda. Yebo? Hayi khona into leyo. Mina ngiyamazi umuntu wami. Mina ngiyamazi ukuthi uziphatha kanjani. Ngiyamthemba. Kusheshe. Yabo. So kahle umuntu onesikhwele la. Uyena uCupcake. Kodwa umuntu ebele ukukhumbule wena lo muntu unamandla. Yabo lo muntu la kamasho uyikhansela lo muntu la angayenza impilo yakho mbana ibe encane. Angakuqedela umhlaba nawe inciphe umhlaba abese ku blacklist. Uhambe la kamasho ungaphindi. Jela. Yebo mfana iyona into engiphatha kabi ngempela ke leyo. Masimira mfethu. Uyamthanda lo gogo wena. Ngempela. Oh, Gogo. Hey. Sorry. Ngikuthusile. Nxese. Sorry. Kazimule. Bengize lana okuzobonga. I-Mother's Day event yenu ibimnandi. Ayi cha, ihambe kahle ngendlela eyisimangaliso. Hey, omama bazizwe bethandwa bebungazwa ngendlela eyisimangaliso. Sidanse sadla kwamnandi kwanjeyana. So yazi yonke into ihambe kahle. Ngiyayibona futhi ngenzuzo yokupartnerisha nekwanjomani. Ubunandi kakhulu yonke into ihamba kahle. Abalaleli futhi baseKhemesh FM banyuke ngendlela esimangaliso. Ama-sponsors ajabulile because bayabona phela ukuthi seseseka umphakathi wakaMasha. So yonke into ihamba kahle. I'm just so happy. Okay, so yeah, so bengithi ngilethele lezo indaba just to say congrats. Okay, sure.